Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukuqhuma esikhulu Isililo kushona abafanyana abangu-11 abebeyosoka endaweni yase Eastern Cape. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoyinele elikhasi wamwelekela igama lami ngisibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukuqhuma esikhulu Isililo kushona abafana abangu-11 abebeyosoka entabeni endaweni yase Eastern Cape. Kwathi abangu-119 baphuthunyiswa esibhedlela. Ukhulumela ezamasiko e-Eastern Cape emisixolile nqathu kakhulu abazali ngokushona kwabafanyana abangu-11 abebeyosokwa entabeni. Uthe kushona 11 kwathi abangu-119 baphuthunyiswa esibhedlela. Uqhube wathi ukushona kwabafanyana abangu-11 kuba ubudedengu womuntu obebasoka kanye nabazali njengoba bagcine bopha kakhulu. Abanye-ke bebesebephuthunyiswa ngokukhulu ukushesha ezibhedlela ezahlukahlukene. Uthe abazali kumele ngaso sonke isikhathi beqaphele futhi-ke beqikelele ukusebenzisana nohulumeni uma kwenziwa izinto zesiko elifana naleli njengoba kuyaye kube nobungozi uma kuzokwenziwa ngendlela yasemakhaya. Uqhube wathi abazali babe nobudedengu obukhulu ekushoneni kwezingane njengoba uhulumeni wenza ngokusemandleni ukuthi enze izinqungquthela la ukufundiswa khona abantu ngokusokwa kwezingane entabeni. Uthe abazali nabo kumele basukume bezithathe bebheke ukuphepha kwezingane zabo. Isikhathi sokuyosokwa kwezingane entabeni kumele kube isikhathi sokubungaza amasiko kanye nokujabula kwemndeni, kungabi isikhathi sokukhala. Lokhu-ke kubuhlungu kakhulu, waphinde wadlulisa okukhulu ukukhalisana nemndeni ethe yalahlekelwa abathandiweyo obayo. Bafethu-ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphawula kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.